Akukona ukushisa kwelanga lokwenganza kwethu lapha sikwazi ukuthosa iqanda livuthwe kuleli langa leli. Sisesihogweni siyaphenduphenduka ubusha. Ngiyathemba uNkulunkulu olondile la ningakhona kupholile kumnandi. Sibheka nje kafushane la ngenza ukuthi iphupho. Mina ke ngupastor WeNingi kodwa ke sibheka la iphupho lika Musa Qwaba uthi ngicela ukubuza uma ukuthi ke uma uphupha uhlakulela umbila chazana. Kuchaza into ezihlukahlukene ngoba kuya ngomuntu. Kuyenzeka siphuphe iphupho eli1 kodwa uthola lineminingi ehlukile kweyomunye nomunye. Yabona kuya ngaloyo muntu loyo kuleso simo leso ngokwe context yangaleso sikhathi yabo. Nanokuthi ufuna sikuveze ukuthi amanye amaphupho alethwa izinto esizibonayo, amanye alethwa izinto esizaziyo, past experience, traumatic experience, and the things that are happening around us yabo. So avele ke amanye nje ngisho ukuthi bese kuba ilawa lethwa ke imimoya esuke isembethe yabona, noma elethwa uNkulunkulu, noma elethwa ile mimoya esuke isembethe ngoba amadlozi noma amathongo futhi yabo. So maningi kakhulu iziningi izinto ezingenza ukuthi kube namaphupho yabona. Ukubuka iTV ungagcina uphupha into obuyibone ku TV uyitshela ineminingi but asivele ihlale la odabeni lokuthi uma uphupha la uhlakula insimu. Into yokuqala esingayibalula ukuthi lindela ke la ukuthi mhlawumbe wena usuke uzongena mhlawumbe kwezothando noma usuke uzofumana umuntu ozokuthanda noma lo muntu onaye njengamanje umuntu mhlawumbe okuyena osuke ekuthanda nongahle akukhombise mhlawumbe uthando yabona. Into yokuqala esingayibalula. Kodwa okwesibili omunye umuntu kuyenzeka uma ephupha la ehlakulela insimu kuye uthola ukuthi yena umuntu osuke ejabula noma esuke ezojabulela mhlawumbe ukuphuma ngaphansi kobubha noma esuke ezojabulela ukuphuma ngaphansi kwenhlupheko ngenxa mhlawumbe ukuthi uzobe sebenza ngokuyikhandla yabona. Usho ukuthi ke ngokusebenza kwalowo muntu loyo ngokuyikhandla angahle aphume ngaphansi kobubha nangaphansi kwenhlupheko yabona. Okwesithathu okuyenzeka futhi omunye umuntu uma ephupha ehlakulela insimu kuyena kube kukhomba nje isimo senhlanhla nempumelelo ezofika ngemva kokubhekana nobunzima empilweni. Ukuthi lo muntu lo mhlawumbe kunenhlanhla ezayo, kunempumelelo ezayo kodwa ezofika ngemuva kokuthi edibane nobunzima obuthile noma ebhekane nokuthwala kanzima empilweni yayibona. Kodwa egcineni bese ephumelela aphinde benenhlanhla yayibona. Okwesine mhlawumbe sesiyake sigoqa nje ukuthi kuyenzeka omunye umuntu uma ephupha ehlakula insimu kube uPaul usho ukuthi ke lo muntu loyo uzodlula ngaphansi kwezithiyo ngaphambi ukuthi ke mhlawumbe aphumelele. Uzophumelela but impilo kubiza ukuthi aqale kuphi kube nezithiyo ezithile nengqinamba ezithile azobhekana nazo ngaphambi ukuthi egcine bese uyaphumelela empilweni. Sivala ngako ukuthi uma uphupha uhlakulela insimu kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi mhlawumbe sekusho ikakhulukazi uma uyihlakula kunalokhula lapho leyo nsimu leyo isikhathi mhlawumbe kwesinye isikhathi lolu uPaul ngasho ukuthi mhlawumbe kuneyinkinga kumele uyixazulule wena noma ke uzisukumele engenzeka zithinta umndeni wakho noma sithinta amathongo. Ongenzeka omunye kuyenza uthola inkinga zithinta umndeni wakhe kanti omunye kuyenza uthola inkinga ezithinta amathongo, ezithinta umsamo, ezithinta nje idalwa zakubo efuna bese uyahamba uyayixazulula uyahamba uyayisotha out kahle nje esimeni sokuthandaza esimeni samandla. Sengathi uNkulunkulu nawe angakulekelela ukwazi ukuthola ukuthi maybe iziphi le inkinga mhlawumbe ofanele ubhekane nazo noma uyisukumele uyixazulule ngabe zithinta umndeni wakho noma sithinta mhlawumbe isimo sabaphansi, isimo sabadala, isimo samathongo yabona. Siyabonga kakhulu kuNkulunkulu enilondeke nisazama ukuthola lapho ukuthi nizaphumelela nibhekana nobunzima noma ke kunento efuna niyilungise empilweni. May God bless you. Ungakhohlwa ukuthi le video akusiyokuqala ikhona isenzile akhona isenzile hamba wabuke like lena ukukhombisa ukuthi uyabonga mhlawumbe ngesilethela ngecontent esilethela yona bese uyabuya futhi from time to time uvakashela ichannel yohlezi yakhona amaphupho esiwalethayo kuwena siwaphendule futhi inamba yami ikhona ungangifonela anytime. Angikase ke ngakhokhisa umuntu umefonile so umuntu uzosaba ukufona nje mhlawumbe yakhokha uma usufona cha same into esenzala iyafana nesenza ngale but it's advisable ukuthi come with at least 1 or 2 dreams. 20. May God bless you.